Uthole uyoba munye ngoba unkosikazi wakho njengamanje ubengenayo umntwana umfana esinyeni sakhe. Uthi wasamukela isibusiso ubaba, wasukuma wahamba, bahamba wabusisa amanzi, wabusisa uVaselina, bahamba baye ekhaya. Uthi baqhubeka badla, uthi ngayi kwahamba insuku umama uthi hawu, kwangeza ukuthi hayi angathi angisengedwa. Uthi aqhubeka iy'nsuku engayekho-ke le nto yenu yokubona ingane isengaphakathi, ingane yayibatshaza kuqala, kuthiwa hawu mfana. Uthi zafika iy'nsuku, uthi uma ngithi ngiyafika, uthi ngayishaya phansi insizwa, uthi iyona eganwe namhlanje. Amen. Inkosi ibuseni kuzwile. In the banquet. Osubabiza abanye. In the banquet. Uyathunyazwa, amen. Banqaya. Verse 6. Job 12 verse 12. Sebakhulumile. Bakhuluma ngenkosi inyanga yezulu. Ngizawuthinta nawe. Bathi kwafika izwi Omunye umame wayengahambi nathi kulokhu kuhamba. Bathiwa inkosi yayibuthisile lapha emaqadini. Ikhomba loyamuzi wasebuhleni. Yayisithi inkosi ngakusasa kuyahanjwa kuyobona leya ndawo. Bathi yathi mayisifika imile lapha yamaqondana nobabamkhulu. Bathi yayifaka umjimbi inkosi. Bathi iyona yokuqala yayiphethe iheshe. Yathi vuthelani icilongo. Yathi batsheleni sesilisile. Yathi icilongo. Bathi yona inkosi eyokuqala yathi mayifika lapha ebuhleni laqaba ihlathi laqaba laqaba laqaba. Bathi abadala yayihlala ethendeni. Bathi kwasuka lapho kwakhiwa kwabhaqekwa kwabhaqekwa ngodaka yathi yakhiwa indlu yami. Bathi yangena kuyo isesemanzi esitezi sodaka. Laphaya ngakithi la khona khona umuzi wasekhaya lethu. Ikhaya lethu lalilapha ngasenkosini uSibiya. Bathi yathi mayisifikile inkosi Nyanga yezulu yafike yama ngaphandle yawubuka umuzi. Bathi yawubuka umuzi. Le insizwa iceda hlala phansi. Uma ngase ubakwazi wawumkhulu wazo ngaleso sikhathi wayengumshumayeli. Yayisimbiza wase yagijima wathi wafika waguqa la wathi benomfundisi uMsibi yathi Msibi bonke abantu bakulezwe leli bayakhala bathi wena Msibi wakhe umuzi kwami wawakha nomndeni wakho. Manje bonke abantu bayakhala, abantu abalele kule ndawo le bathi isitini sabo nodaka labo alikho la. Kodwa-ke Msibi esithinta lo mshumayeli yathi bhidliza la, bathi bashaya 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 bashaya, yayisiphenduka ibheka lelazwe yathi abantu ababekhona ngaleso sikhathi phela kwanga uyabona manje uma kuthiwa uShembe ubheka le wonke umhlaba uyazi. Abantu babeyingcosana, kwanikelwa kwanikelwa kwanikelwa, babuyisela la. Yathi ngenzela ukuthi umuntu wakule ndawo wonke umuntu kube khona isitimu sakhe la. Akekho oyitholile. Abase. Abantwana lalelani abazali benu enkosini. Sizolalela abazali bethu enkosini. Kuba lokhu kulungile. Ngokuba lokhu kulungile. Hlonipha uyihlo nonyoko. Kuhle-ke. Lokhu umyalo wokuqala nesithembiso. Kuhle ukuhlonipha abazali bethu njengoba silapha. Njengoba silapha sizothola izwi lesethembiso. Ukuba kube kuhle kuwe. Ngokuba kube kuhle kimi. Uhlale kade emhlabeni. Khona sizobusiswa, yabona khona obaba nje lapha phambi kwethu impunga njengoba zikhona ikhona le oqhubeka. Nani boyise ingathi ukuthelisa abantwana benu nibondle ngokulungisa nangokuyala ngokwenkosi. Amen. Ikhona la ungafiki khona. Kodwa sengizoqhubeka naye. Ikhona inkinga bafowethu, uDumsana asebenze. Asebenze uDumsana wakashoba asebenze kahle. Ngithi mase ngihleli nabafowethu sesincokola ngithi hey uyabona lapha ekhaya. Hey mina ngiyondla mina. Kuyenzeka yini? Kuyenzeka bafowethu. Khona indaba esiyixoxayo kodwa singayixoxi kahle. Khona incwadi ethi okudaliwe nokudaliwe. Ikuphi okonje okunye? Yithina sondliwayo noma ngasebenza mina noma impuphu ingathengwa yimi kodwa yimina engondliwayo ngoba imina engikhulisiwe imina engiphathwe kahle. Enye mfowethu ngihlale phansi le ndoda ela eduze kwami iyangidoda Jobe 12 12. Kwabadala kukhona ukwazi. Kwabadala khona ukwazi. Nobuningi bemihla buveza ingqondo. Nobuningi bemihla buveza ingqondo. Kuyena kukhona ukwazi namandla. Kubona khona ukwazi namandla. Yena unokuhlakanipha nengqondo. Ukuze sizohlakanipha. Uyabona ngoba sifuna ukukhula. Umuntu mayetshalile enengadi yakhe iy'thombo zakhe ukayichelela ukuze ikhule kahle. Njengoba silapha bazali bethu ekuvukeni sizochelelwa kahle ukuze sikhule kahle kuleli vangeli ukuze sihambe kahle. Inkosi ibusise. In the Bankilu.